Siyathokoza Edlozini. Ngane zedlozi-ke asesikhulume naleyo mzimba nje, beside umoya, beside idlozi, beside iy'thunywa. Umzimba wakho, indlela owuphatha ngayo, indlela ohlonipha ngayo, indlela owuthanda ngayo, nangithi. Ngoba ezinye izinto kuthiwa imoya iyasinda, this and that, yayibona idlozi, iy'thunywa, umdiki, umdawu, yayibona imoya yagulisana, nayibona leyo nto. Noma kuthiwa into uyayilapha ibe nzima kakhulu, kube ngathi manje into enzima ukuthi ilapheke, kanti enye inkinga isemzimbeni wakho. Indlela umzimba wakho ongawu-understand-i ngayo. Isibonelo nje, into oyidlayo kanti ayizwani negazi lakho, leyo nto iyasiletha isisindo beside nje ukugula. Kuthi uphakama umdiki ukugulise kakhulu ngendlela kade ungafanele ukugulise ngayo, mase kuhlangene negazi lakho leli elingcolile, ngoba mhlawumbe kukhona okuphuzayo, kukhona okudlayo, angithi okushayisana nomzimba wakho, angithi. Tholukuthi awukunaki lokho, kusho ukuthi hhayi mhlawumbe umkhuhlane nje ukugula nje, kanti le nto oyidlayo noma oyiphuzayo igqilaza umzimba wakho kancane kancane. Ezinto azisheshi-ke ukuvela, yayibona, ngoba mhlawumbe akukho that serious uma into uyidlile vele ikugulise manje. Sebakhona lezi mhlawumbe ozaziyo ukuthi okay, uma ngidle lokhu, uma ngikudle kakhulu lokhu, angithi kuyangigulisa. Isibonelo nje, umzimba wakho ufuna u-understand, uma ufakela ushukela omungaka, yayibona leyo nto, yazi ukuthi mhlawumbe uzoba ney'nkinga, ufanele udle ushukela, into enoshukela izeqe kwi-amount ethile, angithi. Le nto isiza nokuthi uma kwenzekela iphutha kweqa-ke noma mhlawumbe amafutha, usawoti, yayibona, mhlawumbe into eyi-acid, yayibona leyo nto. Uma kwenzekile wadla kweqa, angithi, yazi ukuthi uyiflasha kanjani leyo nto emzimbeni wakho, angithi. Ngokwemvelo we-start ukusebenzisa izinto, angithi, ezodala ama-side effects, ukuthi uziklina kuphinde futhi kudaleka ama-side effects, yayibona leyo nto. Ugcine sonenyongo eningi emzimbeni wakho, kanti izinto oyidlayo, ukungcola okucasha ngenyongo. Ikhiphe inyongo, still isakhona le nkinga, ngoba akuyona inyongo, angithi. Inyongo iseceleni, ezinye izinto ozidlayo, yabona, ozidla ngokweqile or mhlawumbe ey'shodayo emzimbeni wakho, awuzidli lezo zinto lezo, igazi lakho liyazidinga. Manje uma kuphakama imoya ethile esindayo efana nomdawu, nomdiki, nomakhosi, nomnguni namabutho, wena ubhilive ukuthi idlozi kathi sekuhlangene nesimo somzimba wakho, into esilimazayo leyo. Kuyafana noma uguliswa idlozi, ugcine sowugula kakhulu wena ngoba nomzimba wakho awukwazi ukuhendilisha isisindo semoya, ngoba phela imoya uma iphakama kuwena, ayiphakami ngokwamoya kuphela, iphakama nakuwena. So uma unomzimba o-weak, futhi kulashwa umoya, futhi phinde kuphoqeleke ukuthi kulashwe nomzimba futhi, so akusabhalansi manje. So endaweni eziningi manje, yayibona, sodala imithi eminingi, sodala usizo oluningi kuwena, ngoba yini? Umzimba wakho. Umzimba akuyona into esingathi sithi uyayazi, kodwa uyayifunda, angithi. Kufana nokuthi uma usebenza kanzima or uphakamisa izinto, owenza izinto, uyayazi ilimithi yakho ukuthi ngingakwazi ukwenza lokhu, singakwazi ukweqa la, angithi, kodwa angifuni ukweqa la, angithi. Okunye mhlawumbe ngizokwenza kusasa, nayibona leyo nto. Ngoba yini? Amathambo akho uyawazi, imisipha yakho, imasela yakho, imithambo yakho, angithi. Even nengqondo, indlela igazi eliflowa ngayo kuwena, kufanele leyo nto uzifunde, ngoba nengqondo iyacindezeleka, especially uma udila nedlozi lomdabu, ngoba kudinga ukuthi ucabange, angithi. Uma seliphakama wena uzithole socindezeleka kakhulu, kube ngathi lona, kanti sekuhlangene nesimo somzimba wakho, nokuphatha kahle kumzimba wakho, angithi. Enye into futhi ekisishaye, uma futhi sibe nebhadi, satholana nabantu abathi basiza, abafuthi sebenzisa umzimba wakho, la fanele ngabe kusebenza khona idlozi lakho ney'thunywa zakho. Leyo nto iyasishaba yini? Uyakhathala umzimba. Usekuphakeme imoya, ufuna ulungise umzimba, nawo usadinga ukulashwa. So manje usudinga ukulashwa idlozi ney'thunywa, angithi. Imoya yakho udinga ukulashwa nomzimba, sekuhlangahlangene. Ufuna u-understand la ongangeni khona wena, engena khona idlozi lakho ney'thunywa zakho. Ezinye iy'sindo, ezinye izimba akuzona ezakho, ezedlozi lakho ney'thunywa zakho. La ungena khona wena, imoya yakho iyakuvezela udlale leyo part ofanele uyidlale, udlale extra, udlale less, angithi, ngoba izokulimaza umzimba leyo nto. Ufuna ulungisa imoya yakho sengizima, nomzimba sowukhathele, awusawazi ukubekezelela. Ngiyabonga.